noma mina ngulo muntu othi abaningi mabe mina ngihlala nalombono wami ongala but lo ngala uhamba uyohlala ekhaya ucabange kahle uNkulunkulu wangiphi wisdom ngizoqala la ngenibuze maybe ngizothatha 5 minutes because inde lento la and futhi ayihambisani nombono wabaningi 2 minutes 2 minutes okay but then fix okay it's fine 3 minutes igama elithi my friend balithatha kuphi thina nithi yes mina wambono oqala nje ake ngithi ngiyuphethelezi ingeda ngisaba ukuthi nizongishawuda noma nizothi mina ngithabahlala nansi answer yami igama elithi my friend balithatha kuphi number 2 singaqathaniswa ipolitiki kunento okuthiwa i-political war. They are using us with ground. For my friend, bana more than 20 years, they operate against the face guy. But how come? Let's take 2026. Setwa kufabantuana. Abadla insamo nabadla ihunga. Badla ama chips. Nigenda zokuthiwa kufabantu abadala. Ukhona upoison okwabulala ingane noma ngibulala umuntu omdala. Guys, let's apply our mind. Ake nifundele ukuyiqalelela itrend. Ningayi ngabaningi ukuthi abanye bathini. Let's come up with a solution. My friend kunomuntu ohlele ekhaya orenta kuyena. Mina ngibenefit lutho. Angithengi futhi kubona. Ngithenga mangithenga isipaza shop. Ngithenga kulesi sikabhiye salo umuntu ukuthi lo ubani. Usithole ngiyathanda ukusupport ibhizinisi labantu abamnyama. Angibakhokhi ishi protection order. Yini lento le? Protection fee. Sorry. Lalela ukuthi kanjani sinayi ukuthi abantu abaningi bathi asibe nesolution yewadi yethu abantu abazoyikopela thina asingathathi impi abantu esingabazi ukuthi babangeni lephezulu bayilahlela thina ngala sisale sokole iqiniso lithi noma bengahamba ukhethele zathi ngizoyirana into lezo but ukhethele uzoyirana 2 months after that death nanti into ngisho lo muntu orenta my friend my renta kwakho wena inspector ufanele utshele ukuthi for the first 3 days beluvale izozama amaphoyisa azocheka yonke le mpahla ngoba angifuni inkinga la angikhumbuli maybe kuthiwa BS ukhona uthekela abantu umntwana seyagula ini but why isijabu bashaya kunabantu abazogijima bayotapa lokudla kuthiwa kune poison nekudle futhi 2 days akusekho sisathiphe ake sicabangele emphakathi ngiyacela ngithe wambona nganda ukuthi uzothini but mina ngicabangela umuntu wakithi ozosala ngana store ozojabulela ukuba nesitolo ukhetheleza sirane 2 months noma sirane 1 month after that sena itolo into abantu bakithi bamaxoka abaningi bajika la mahambi bo batshela my friend mina ngazi ngisho lento ebe la ebetha abahambi njengamanje ngiyazi ukuthi ukhansela nawe ukhuluma lento ngoba uzwa nina kodwa iqiniso nayo iyazi iqiniso ngaphakathi ukuthi abantu abanye babo since bafika la abasakwazi ukuyela emuva baphila nathi kanti lithi iBhayibheli malithe izinto zokugcina umbuso yovukela omnye umbuso sekuyisona sikhathi lesi ngiyabonga mina ngithi asibe nendlela yokuthi baverify ukudla bakuverify after if it means uvala lo 3 days wena umqashisile emzini wakho iba wena ugijimela labaphoyisa abakucheck before ufa abantu after that abaqhubeka baphila nathi abanye banezingane nabo nithini ngalezo ingane nikhulumayo ngathi umbhedekazi uMamathenjwa usimangele ikho konke ayidintambayo la engayikhipha ngathi noma ikubelekile eyami into ilapha kwethu yes ngiyezwa kuthiwa abantu bokuhamba abahambe ninganjani ngoba ngiza nayo one cancel uhulumeni ukhulumile wathi 21 days angazi noma thina sesinamandla ngaphezulu kwakhe yini lo 21 days usuyinto engakanani kodwa singeke sisakwazi ukulinda uma amaphoyisa esho direct ukukhansela ethi
hambani niyoyenza leyo program vela awasekho kuleyo program. Uma ngabe sivelelwa inkinga siyobika kiphi police station. Okunye kwakho singajabula nikweleta kubo my friend. Njengoba nithi abahambi imali zabo nizobanika nini? Bengicela-ke mina ukugcizelela ngoba kwabe ngiziqalile nombono wakho ngicabanga ukuthi nje ngikhanzela ubekile ukuthi kwahambela manje kufanele ukuthi abahambi sikhuluma ngendaba yokuhamba. Ngicela mina ukuthi njengoba bebekile ukhishwe incwadi bangokunikezwa mhlawumbe banikezwe lezo zibana ezibafanele ukuthi mabake bavale mhlawumbe emva kwesikhathi mawukuthi khona-ke abafika nencwadi ezikhombayo ukuthi ngempela bona sele kulungisile ukubukwa bangasala lapho. Kodwa kwamanje ngicela bavale mhlawumbe noba ngabe ngayisikhathi senyanga lo 3 months ke obekwabantu besungaqhubekela phezulu. Kodwa mina bengithi mabavale manje incwadi ngoba kuthanda ukuhambe kahle sike banikezwe lezi meeting noma stand nabantu beyintolo kwesihlale phansi leyo siyixoxe sibona asikho isivumelwano esingafika kusona kodwa sibe sizamela thina bake babeka la upholobo ukuthi akwekiyekwe thina sizamele thina ngokwethu bafowethu. Umnotho uyahamba ngokuqala amathuba okugula kwezingane asakhona azokwanda futhi. Engisholo ukuthi iphupho likaMgabadeli ngisekala noma lelide kodwa ngisekala ngoba afana kancemali ngomunye osomabhizinisi abancane obe nesifiso sokuthi kuphume nesisombululo. Kodwa-ke ngiyajabula ngoba sekukhona nabathi osomabhizinisi abakhulu. Bengizocela ukuthi isinqumo esasithatha ekuqaleni osomabhizinisi abakhona la ngaphakathi emahlabathini nangendlela esasigcina sibriefene ngayo nangendlela uLinda ayicontrola ngayo imeeting yokuthi abantu abathi oh my friend abashiye ngokuthula abaphakamise izandla akuzosiza ukuzosivezela ipoint lokuthi usomabhizinisi omkhulu whereas ungasinike isombululo ezosomabhizinisi abancane. Inkinga esibhekene nayo la u3 months kaMgabadeli ngozwile inkinga esibhekene nayo kufa ingane. Uma kufa ingane within a period of 3 months abanikwa wona kusengaphinde kufe enye ingane. Inkinga ke khona manje ukuthi uma sitho my friend abahambe
sikwenza kanjani ngokuthula njengoba savumelene eqaleni. Kodwa mina njengoba nje ngiyimele akekho umuntu engizosaba ukuthi ngibhekane naye ngqo ngimtshele ukuthi wawungekho emeetingini. Therefore isinqumo esasithathile njengomphakathi regardless of position yakhe ukuthi usomabhizinisi omkhulu kwabanye ababili, la kunosomabhizinisi abancane abathatha isinqumo. uLinda wakamngadi nangu manje ngokusoro ubeza ngegama ubhuti wami wathi indlu njengoba indlu yona enamandla njengeningi abaphakamise abathi ngala abaphakamise abathi ngala savumelana ngoelethu ngale lana. Angani ngoba sebesabuthe khona ukhansela noma sebebona umzobo ukuthi bengasaphakamise isinqumo esasithatha eqaleni emphakathi sithi oh my friend abahambe mina ngisupport umgabadeli. Oh my friend